Igcoma elisha lithi hey kanti kunje ukuthwala madoda. Lisho ke emva ucelwa impindi laphana ke emcimbini omkhulu obulaphana eBackville ukhahlamba music festival. Ngiyabongelela mlaleli wami kuphi nawo la kufunya khona nomuso njengamanje. Ngabe usuku lakho lokuqala cotha press subscribe button. Siphinde sikutshela futhi ukuthi wamukelekile feel at home. Ungakhohlwa ukusubscribe share uphinde comment okhulu nakho wonke umsubscribeile ayikho mara khamba kodwa kwesizosenzisa ukuba wena uqala uthola notification mase kufala video phambili. Umthandeni umculo kaMaskandi odume ngoma iParis laphana ke enze ibukwa laphana inkulumo yokuxhumana. Uphinde wakudalula laphana ke emva kokucelwa impinda laphana ukhahlamba music festival ukuthi hey kanti kunje ukuthwala madoda. Linsizwa ibisholo nje sakungcola ukuthi hey kunje ukuthwala emva kokuba abantu becela impinda. Ibeke isibanqanqa ukuthi ayizwa abaphinde baphinda abantu. Yase ke isho ukuthi hey kanti kunje ukuthwala madoda. Ngaphandle kokubambezela naye video mlaleli wami. Ngokuzola mlaleli wami ishintsisa lapha nje kanti konje ukuthwala cela ukuthi sihlangane lapha na comment section uzuvo lakho mayelana nalolu daba ukuthi wena ngabe ke uyibona i right nento enzo iGcokama noma ke iyabheda.